Mntanami, uyabona uma ngabe usubona kufanele ukuthi wenze izinto la ekhaya, sekufanele uganwe phela. Phela unkosikazi wami ngeke ulokhu umthuma nje, futhi mdala kabi kunawe. Hayi bo, phela umceka mama wakhe lo. Kungama yonke into ngaye. Mama, ukhulunyiswa yile nhliziyo yakho nje wena unayo. Kanti kwesinye isikhathi fanele wazi ukuthi ifa nelula dliwa yihlakaniphi. Lo mfazi ngiyambona ufuna lo muzi usale nale ndodana yakhe. Mama, kade ngasho ngathi umuzi uhamba. Yazi ukuthi ngiyazama. Ngithi nami ngenza ukuthi ngibe nomndeni ongcono njengonangu Mahadebe. Kodwa wena lutho nje, awuyimiseli ngalutho. Mama Mhlongo, lalela ngitshele. Awuwedwa kule mpi yakho, angithi ngithini. Ngizokulwisa kusasa impi yakho esithembu. Okwamanje ngifuna ukulala ngikhathele. Iy'ngane zami nje bayibhubhise bayiqedile. Unomcebo sekuyinto nje yotshwala. Lo mfana wami omncane uNqobani akafeyile esikoleni ubuya ngokuzolala. Kodwa-ke anginankinga uNkulunkulu nakulo zangiphendule. Mama Mcebo, ngiqonde. Sesikhathi usungiqondele manje mama Mcebo. Nawe phela uyazi nje ukuthi mina ngiyindoda yomZulu. Empeleni amasonto eqinisweni bengifisa ukuthi ngathi kuyovela kini manje. Usukhuluma ngani manje Mvelase? Ukuyovela ekhaya. Yazi nje uma ucabanga emsebenzini bayivuma leyo nto ukuthi sivele obala thina ngothando lwethu. Yazi sesiphuma lapha sendoda sesiphuma ukushada mina. Yazi abanye abantu abadalela inhlanhla. Cabanga ngokushada mina sophuma uzimabiyela. Ukube siyazi ukuthi sihlangane nembila ithutha ihole emhlophe ngaphambili. Zisha. Abe konke kuhamba kahle Nqobile, ngizwe umsindo engawuthola tholi kahle. Hayi, kanti konke kuhamba kahle. Ungathathani. Indoda wathi ayifundi namhlanje ke emsebenzini. Kwenze njani? Indoda hey, akekho umuntu othanda ukuya emsebenzini. Futhi angazi nezilo zinese nini umuntu athole ukuthi alove emsebenzini. Ngcono ke mina. Ngiyalova mali. Thina ke sebenze ema office. Lina noma linjani? Siza wona ukuhamba kwagesi lokho. Uyadlala-ke wena. Yazi kwezinye iy'ndawo uthi ungahamba nje ugesi, boom, duma i-generator. Nqobile. Kumele uvuke mntanami. Ugeze udle. Ngiyahamba mina nawe yazi ukuthi ubaba wakho ukhona engekho nje la ekhaya. Yini manje? Wasungethusa nje. Ukhalelani ekuseni kangaka? Hayibo. Yazi bese wasabona nje lento ukuthi unqobilela yedwa nje ayiyenzi sense. Kule nto izana ngizwele kusuku kunogunqugunqu kancane ukuvuka ngiyogula kwenzakalani. Hayi, mina zala ngizwanga lutho, yazi. Hawu. Kanjani ngoba phela ubuphansi phezulu wehla wenyuka kulokhu uzakulaleka kulokhu uzakulaleka. Hayi, shuthi unganaki. Kodwa ke nawe unqobile uzofanele hambe olala. Noma ngale ukuze uzokwazi ukungena kulela kamero mina. Hawu. Wasa bo. Unizofuna ukuzalela kamera zona duze wakho utroom wakho njengoba usebenza uzakhe utroom wakho la ngaphandle. Phela uma usola la kamera ngeke usaphumela lapha ngaphandle. Mina wenzeni? Ngithi wenzeni? Wemfana, sacela ukukuyimisela esikoleni. Yazi nihlekisa ngami, ngisho nala emphakathini nibukisa ngami. Kodwa nawe mama omncane, ngiyazama nami nje esikoleni. Ke ngeke sihloniphe sonke. Izophela le mali kababona enginibusisa ngayo. Uzama okuhle awuthathe wonke lo muzi. Angazi nosala nibe yini. Ngoba mina sengizoyifela. Awu, usubona lo yini manje mama? Habe. Ucashana abathakathi badlala kancane la ngaphandle. Futhi awuhambe esikoleni, ngisafuna ukukhuluma nana ngudadewenu ngoba naye ngathi usephuma esandleni. Ngokubona ntambama. Hamba la ekhaya wena, ngicela umuzi wami. Uyibhekadle wena la ekhaya. Hamba, hamba kini, hamba kini, hamba, hamba. Usumdala ingane, hamba, kini. Yiwe, yini? Uphuphani manje? Yini kwenze njani? Ma, cabanga ukuthi ngiphupha kabi. Uya usasangana nani? Ngididekile la ma. Yini ivezandlebe? Ivezandlebe lani manje? Eyi, kade ngiphupha ugogo engixosha. Ethi angihambe emzini wakhe ngimnxusela umuzi wakhe mina ngoba ngivezandlebe. Yilo butshwala obuphuzayo ubusuku nemini okwenza ukuthi uphuphe amavezandlebe. Ufunani emavezandlebeni? Hambe uyogeza uyeke amavezandlebe phansi. Sukuma hambe uyogeza. Yokusangana la. Lalela mdala, angikhulume into engayizwa mina. Unqoba lisho la wena lento noma uyangisukela nje. Manje ucabanga ukuthi mina ngiyahlanya ekhanda lami. Ucabanga ukuthi angiyazi lento engikhuluma ngayo. Bakwethu, mina ngicela ukuhamba ngizobaleka emsebenzini. Lento yenu enikhuluma ngayo. Uyasangana ke wena. Ungahamba uyaphi la kuyinto atwele sikhuluma ngayo la. Kwazi bani mina mhlawumbe noma uwena wenze. Lalela ke mina ngifuna ukusanganelwa mina. Yazi uma kuthi wena oyenzile lento. Hey, ngisenahlala yini lo? Umsindo walo lwenze seni. Nkosikazi, wathula nje ubuka ngale zingxabano phambi kwakho. Ilezi zinja lezi zakho oyifuyela endlini. Zivuka ebusuku la, zehla zenyuka, ziyoganga ngengane ngale. Kahle nkosikazi. Ubona ungitshela. Bakwethu, kuzomele. Usho into engicabanga ngayo nkosikazi. Kuzomele ngihambe Hayibo. emsebenzini. Lalela, lalela mfana wami. Awuyindawo. Sonke siyangale. Siyanqobeni sonke nqobeni. Sonke siyangale njengamanje sambeni. Sonke nqobeni ngale. Hayibo. Akasekho. Awusho ngempela ulalephi izolo? Hawu bakithi wavuka umama thuneni. Wesisi wami impilo iyaphandela ngaphandle. Macathi uzolinda i-contract ukuze ifike kuyikhathole umsebenzi. Shame on you. Ungixolele ngempela mina dadewethu. Ngamane ngilale ngempuphu ngivuke ngemfini noma ngidele umzimba wami entshebeni la inemali la ngaphandle. Hawu bakithi, macathi uzovuleka izulu kuqathaka imali uyikhaphile impilo oyifunayo. Shame usenkingeni. Dadewethu, mina ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu usibekele impilo la ngaphandle. Ngakho angisiboni isidingo sokuthi ngidele sidele imizimba yethu nobuntu bethu ngesimo sokuthi sijahana nempilo esingadalelwanga zona. Sisi wami akekho umuntu owazi ukuthi udalweni. Mhlawumbe nami lokho ngempilo engiyiphilayo yona engidalelwe yona. Buka njengamanje uNkulunkulu uzongibusisa, shade emzini onemali, ngibe mnandi and ngisazoyiphila shame impilo. Hawu ngisazoyiphila. Uyabona-ke mina-ke angifuni kube ngxenye yaleyo mpilo ozoyiphila. Ngakho-ke ungixolele dadewethu. Nqo, kuyacaca ukuthi yonke into wadala ukuthi wenzelwe yimina. Awuhambe kuyokwenza itiye. Siphuze. Nqobile! Wanqobile! Awu kwasama nesizeni bo. Hawe mntanami. Ayikho ingane ekhubazekile kwayo bona ngale. Hayi cha lutho angikaze ngibone. Awu suka kodwa vele yini engiyibuza kuwena ngoba vele sesesabulawa insangu. Nkosikazi, kuzokusiza ngani uhamba uthethisana nowonke umuntu uthuka wonke umuntu la emgaqweni? Oh wena ke kuzongisiza ngani kona ukuthi mina ngithule. Angithi ngikhuluma nje uwena indoda kodwa ingane ilahlekile. Makamcebisi. Ungazongibhedela mina. Angithi wena kuliko konke lokhu ngenxa yakho. Ngenxa yenkani yakho. Ngoba ngakutshela kahle ngathi le ngane asambe solana ekamereni wena wala. Kunini? Kunjani nje manje? Kunini ngoba wena kudala wena wanqaba. Angithi mina ngathi le ngane sisathe sisuma social worker. Ngoba kunjani? Angithi vele ngoba uhluleka kuba umoqotho. Ngoba kule ngane ngokuvela ubungayinaki. Uhamba wehla wenyuka. Izinkalo zonke lazo ubusuku nemini. Le ngane ungayinaki. Manje usho ukuthini? Ngisho ukuthi nkosikazi asiyeke lokhu sisangana lana. Asibambane ngezandla sibheke ingane lena. Siyeke lokhu sihamba sigula lana sisangana. Nqobile! Nqobile! Oh! Emcebisi. Mina nawe siyazi mina ngenze le nto le. So kungani mina kuzomele ngibhecwe ngokuba inyama engayidlanga? Manje uqonda ukuthi baba, uqonda ukuthi mina ngenzeni? Ngiyakubuza. Hey, yabo lento ekhulunywa ngani nama ngiyazi, nama ngabhecwa ngoba inyama engayidlanga. Yazi, mina ngikhulela ukuthi simthole lo muntu lo. Kube uyena oyikhombela ukuthi ubani owenze yonke le nto le. Ngoba nale nto le ayinangqondo into esenzela ngoba manje nalo muntu ubuya noma ngabe uyasizwa la ikhona. Akayazi asesabela, akakwazi ukukhuluma. So ujaha ukuthi ayikhombele. Ngoba usumsabisa wathini? Azifwe. Nale nto yamaphoyisa lo amaphoyisa eli 24 hours lo ongazophela. Phathi lo 24 hours uyaphela lo muntu sekhonto eyenzeka kuyena. Sikhulu sibheke. Sangani. Awu kodwa lento engizwa ngale ngane kodwa yini bakithi. Cha ngempela khona ngiqinisile. Kodwa azi ngikubuza ukuthi ngimbuzile uma ekuseni wangangiphenduli. Ngiphuphe wena khona ungixosha uthi angihambe la ekhaya ngingcolisele umuzi wakho futhi ngiveza ndlela. Usubona ukuthi leyo nto leyo yinto ekuyiyona ngempela yini? Ngishela ukuthi khona ngeke uze ungixoshe la ekhaya futhi angisilona ngiveza ndlela. Kodwa-ke umuntu ngeke ngizwe kuthiwa uma kade uphupha iphupho alenzeki njengoba kade uliphupha. Hawu. Uthi angithini gogo phela abantu baphupha iy'namba zelotho bayiwine ngempela. Hhayi, wena hamba ongenzela itiye lapha uyeke phela ukuya etshwaleni ungayi. Hawu kodwa gogo. Angizilokusile nje ngihleli la ekhaya kaze ngiye ndawo. Bengikhathazeke ngempela. Awu khathazeka ngempela mntanami ungayi etshwaleni. Kabe kwenzakala nje namhlanje noMvelase. Lokusile ngiyamzama lutho ukumthola efonini. Ongenzeka phela ukuthi usaphatheke kabi le ndaba yenye izolo noma sonto. Kodwa-ke ke nawe-ke ubhizi ukuthi ufuna le ndoda ikushade kodwa wehle wenyuka nalo lonke ibhangishela lonke leli. Eyi akahle kancane. Ngiyazi vele ngiyazi athina kuze kube leso sikhathi. Oqala mina ngiyenzela yena izinto ukuthi zibili asheshe ashade. Hhayi lokho ekho indaba yey'nkomo. Ma, washaya ngakuya ensimini phela nami sengulule manje. Kodwa-ke ke wena-ke kusayikho kodwa nkosi yami. Njalo nje niphuma early kwenzekeni-ke namhlanje nasheshe naphuma. Hayi vele ayikho into efundwa lapho nabazi umjolo nje ngeke ufike ulale ujole mase ucathi khona into ozoyifunda. Kanti-ke mina noMasonto ngiyayithemba eyami ingane. Ayive ihlakaniphile. Mntanami tshela mina kwenzekeni vele? Ma, isisukile phela. Nawe uyazi ukuthi ey'koleni ayipheyiliwe. Othisha futhi babonile ukuthi abavele besheshe besikhiphe ukuze bazolungisa le nkinga le ekade yenzeka esikoleni. Kodwa nkosi yami akekho nje olimele. Phela abafana bayingozi kabi abanye babo ngiyabazi baphatha imimese. Ile nsangu yabo abayibhemayo kade uma lokho okuncane kwamamsomi nakho kuhamba nabafana bensangu. Akulimalanga muntu kodwa kutholakele ophethe ummese akukho okuphekile. Eyi uyabona njengoba ngihleli kanjena ngisacabanga ngona ukuqala amabhodwe phela mina angazi ukuthi awubuyi ngalesi khathi. Nomasonto. Yini mfethu yini? Hawu. Khipha imali yesinkwa ngiyazi ukuthi unayo. Ingane yami ilambile kanti nami-ke kumele ngithi ukhokha amandla kancane njengoba ngikhathele nje ukuze ngikwazi ukuqala amabhodwe. Bese nithi angiyeke ukuqomana. Kuqala sengifuna nale mali yami engiqoma ngayo. Angisoze mina ngayiphatha kahle. Jehova njengamanje ngilapha kuwe Nkosi ungazi ngonile ungazi ngenze kahle ungazi ngijabule ungazi ngikhala ngikhulekela indodana yami babe sesibhedlela engiyoyibona njengamanje ukuba Thixo wenze umusa wakho ibonakala isinda Thixo uyazazi inyembezi zami engiyikhalile baba ngomyeni wami ngiyacela ke mnini mandla wakho ukuba uzisule ngokuthi usindise indodana yami okuwukuphela kwayo Thixo ngikhulekela nalabo abangakwazi ukuyicelela kuwe abasosizini neyinhlupheko baba. Hello? Nurse? Ngiyaphila, ngisendleleni eza lapho. Ngabe kuhamba konke kuhamba kahle ngendodana yami? Angizwanga nurse?